Yazi mama le ndoda yakho ilwela kangaka. Uyazi ukuthi bekade ngithengela ngisho cream ukuthi ngimmassage. Lo nto ongayenzi ngoba unomkhwaya. Ngisho amalungu. Awuzusikhothene omncane. Uzutshela ifwele ukuthi uqanda kangakanani. Uzubhustwe ngocream weshimane ndini. Wena uzuthengelwa ocream ngobani? Ngoba uyabanda qa. Bungeke uze ehlweleni la uzotshela abantu ukuthi wena uzuthengelwe indoda ucream ingoba uyabanda rubbish. Ingakho bengifika kwibhizinisi yami uthingise wena umnazezela amabele ngaphandle. Wezela ukuzosembeza lapha enkampanini yami. Awuzelanga ukuzoquestiona mina ukuthi mina nendoda yami senzani endlini. Uhlangana nokuthi mina nendoda yami senzani endlini. Inkinga zami mokuthi ngineyinkinga fanele ngiyitshele wena. Ngobani? Uba kanti wena cha manje ngizela ngizoyithoba nkosami ngizoxolisa awukhombisi kodwa ukuyithoba no ukuthi uzongibuza ngendoda yami indoda yami yuba kuwena akuyona imanager yakho ummeli ulala nami ummeli akuncane ngithi ngisabhizi la ngenza into e-custom useyangibamba ngiphantsizeni kuphi khona pha emsebenzini ma ingakho ngisho ma ngizawuthini ngoba phela ngidinga umsebenzi ma ngincenga ukuthi ngibeke iplan uzongilethela ummeli imali noma ngabe wena ke uzothatha yona le lo mama ungishayo mama wemama hayi imali emva kwakho khona lokukhohlakala ukuthi nikhohlale niqala phi ngcinaphi nizoqambela indoda yamamanga ngimdala ngadala unyoko wena ngadala wena wena kwawena umdala wena mama intanga yami umdala wena ngakho mokwenze njani uyafisa awudede lona funa sazazi malana siyalungisa lana. Hello sanibona unjabulo lo uKing ozibeke yena welcome to another episode yeVumani Films. Namhlanje ngivakashelwe osisi ababili abasazochaza ukuthi bawubani bezingane la ekhaya. Osisi bami ngicela ukuthi nje nizazise ningawasaba amakhamera because vele niyazi ukuthi la ekhaya sinamakhamera. Cela nichaze udaba enize ngalo nikhululeke nje khona. Hayi khululeke. Mina nguKhonzi bakaMpele so into enzisela lapha ekhaya ubhuti mina ungithathile umuntu ezongifaka etohweni so manje ngifaka etohweni usehambe useyangincoma ukuthi ngazi ngamuhle ucela ukungikhipha angise kwenye restaurant ngiyabuza ke mina ke senzani lapho bhuti athena hayi khuleka uzobona khona if mangifika lapha angibuze ngithanda uku-order ini ngisho mina ngithanda uku-order ini ngithanda ukuphuza umshake athi na it's fine manje ngiqeda lapho uyangithatha ubhuti undisaphi endlini I think indlu yamngani wakhe I'm not sure ukuthi yabani manje ngifika pha endlini bhuti ndini ngibamba amabele ngiyabuza mina ubhuti manje kwenze njani athi nawe amabele akho uyangichaza yazi lo bra uqokile uyangichaza yangathi ungangikhumulela wona ngibone nje ngikubone nje naked ithi mina kanjani bhuti manje angithi wena unonkosikazi wakho kahle bhuti wami awuthi kuchazele kangcono ukuthi kwenzakalani. So lo bhuti lona usebenzela umama so lo mama amsebenzelayo umuntu wakhe mama lakhe so indlela asingena ngayo kwawukuthi urana short of staff emsebenzini so wa recruiter thina ke ngoba vele azi ukuthi sifuna umsebenzi so lokho wakuthatha for granted ngoba vele uyazi ukuthi sawudinga umsebenzi sase sahamba ke safika ke sazosebenza washintsha neuniform esasiyiqoka so mama ke ngoba nenkinga ke ukuthi ushintshe istaff without ukuthi amnotify yabo njengomphathi wakhona shintsha istaff washintsha iuniform so kwaba ikishu nawo khona futhi ukuthi sikhona thina abantu abasha ushintshe iuniform sisigqoka izinto ezincane reveal umzimba and nawo samncane so njengoba samncane na igazi liyashiza so njengoba nje so one by one masisihlangana kanje sisiyasho ukuthi hayibo kanti nawe ukwenza kanje nalomunye masihlangana hayibo into kanje so mina ngokwami esayidini lami ngize ngifind out ukuthi naye futhi unemama ngoba kwenzeka by coincidence ngoba shuthi sonke labedlala singazi sonke edlala kanje singazi so mina ngafound out ukuthi nami wangicela out on a date
So saphuma out saya one of the restaurants eSuncoast. So by California yakhe ngamuzwe eqamba amanga kanti imoto yamama iya-track. Ngabona lapho-ke ngoba umama esefika-ke esesiconfront ukuthi kwenzakalani-ke. So kwaba yinto kanjalo ngaphathi kwakhe umphathi wethu nathi emsebenzini. Babukeli, ngiyaluza lolu daba, sivakashele osisi ababili abanenkinga, ubhuti osemncane obambisene nomama wakhe bane-restaurant njengoba sebechazile-ke. Ubhuti usemncane usethathe abantu abancane uthathe nje wasikhipha sonke istaff lesi. Yamanje sonke nje umuntu nomuntu nje unento ayishoyo kuyena, he's a smooth talker. Yabo, he's a smooth talker. Nendlela angena ngayo manje besina personalities angafani. Khona abantu aba-quiet nani uzozama indlela ukuthi nje ayithole lento because vele nokufika kwathi asifiki ngamalanga afanayo sasifesa ngendlela ehlukene. Only to find out mase sisiqashwa umuntu wenza kanje ungena kanje. Uma kusaqashwa mhlambe nina akukho enikusolayo nje ukuthi lo muntu mhlawumbe wafuna inamba yami, ayikho into ebisolisa nje mhlawumbe? Kumina mangibona ibikhona into ebisolisa cause ngathi ngifika ethi uzongiqasha wangincoma athi you look so beautiful. So ngathi ngiyabuka hawu ngamoyezela nami. Ngathi mangimoyezela ngathi hayibo sho kanje bhuti, wathe ngisho kanje yazi uyintokazi wena uphelele. Kanti yena uyazi ukuthi khona into ayifunayo. And bethi mangibona nje ayikho into abejaha kumina. Bejaha ungibhudukeza nje yona into angazi ke wabanye bese kodwa mina ayikho into ebengangenzi yona. Right. Babukeli, lolu daba lolu solenza lube lifishane kakhulu bese bevele besibhalele basitshena ukuthi yini abafuna basize ngayo. Seningadlulisa nje kubabukeli nani bazi ukuthi kahle kahle njengoba sizonisiza yini kahle umuntu enifuna nisibizele yena, sibamba umfana ubhuti loyo siyamlungisa noma kwenzakalani? No, qala into edisifisa nje ukuthi siqale siconfronte yena umama. Azi abe aware ukuthi udila nomuntu esiliso kanjani ongathembekele kanjani. So it's going to be up to her ukuthi udecide anike-ke moving forward. Kodwa thina nje abantu besifazane sithi nje sifuna ukumazisa nje ukuthi into abhekene nayo kanjani, abe aware. Alright, bafumfethu ngicela ube ungilandela yena umama. Manje aninayo nje inkinga mhlawumbe ukuthi mefika la esenilwisa. Kona siziva sinovalo because asimazi ukuthi njengoba bezosilisa mhlambe uphethe ini. Kona nje siziva No, nani reaction yakhe nje asiyazi ukuthi izoba kanjani ngoba phela uyena umnikazi we-restaurant kahle kahle. So asazi ukuthi behavior yakhe izothi mase imangala ukuthi ithini. Luze ngapha ngicela ngapha. Sanibona ma? Yebo, sawubona. Ngiyaphila ma kodwa. Ngiyaphila, wena njani? Ngiyaphila ma, lama sikubize siyaxolisa nje ungaxwayi ma, ngiyabona ukuthi usuyaxwaya. Osisi laba ngicabanga ukuthi uyabazi. Ngiyabazi. Yebo ma, kunosizo abalidingayo, kunento abafuna kahle kahle ukubikela yona manje bezela kuthina njengeVumani Films ukuthi asibaxhumanise nawe ngoba bebengasakwazi ngisho ukufika emsebenzini. So ma ngicela ukuthi ngibanikeze imic bakwazisa into abafuna ukuthi bakutshene yona. Ngisuke ngizwe, ayibanike phela ngizwe. Cela nginikhulume. Ma unjani? Ngiyaphila, njani? Siyaphila. Siyaxolisa nkosami ukuthi size sibhalele la ekhaya ingenxa yokuthi kunento esihlukumeza si-staff laphana emsebenzini. Sabe yini lokho? Based on istaff lapha emsebenzini. So kunento eseculateayo, I'm sure ukuthi ubungekho aware ngayo. So thina sesithatha istand sokuthi size sokutshela ukuthi yini eyenzakalayo. So siyazi ukuthi lokho sizokusho akumnandi ngeke ukuphathe kahle kodwa iyo ngichaza ukuthi yena njengoba ningasezi emsebenzini khona inkinga ekhona. Yebo, ikhona lokho enifuna ukutshela khona. yebo. Seningaze nize kuma camera pho benihlulwa yini ukuthi nize ekhaya nizongibikela? Inkinga ibucayi ma. Hayi, anize nendaba, ize nendlebe. ma imanager yethu ma indoda yakho. Imanager yethu
manager yethu engiyindoda yakho ummeli yes ma. Usenza noma yini ngoba usenzisa noma yini ayithandayo ngoba efuna ukuthi azuze into ngathi. Manje thina yabo kusiphatha kabi lo sima sikubiza sikucacisela ukuthi hayi into ikanje ma. Ummeli asathanda ukumsebenzela ngoba yonke into usafuna ukusenzisa noma yini ayithandwa yena. Njengani? Ummeli ma akencane ukufika nemali esheshayo. Athi nje uma umnike nje lento ayifunayo ngoba endlini asayitholi. Manje ngakho mase ngithi ake ngikwazi ukuthi ngabe kuyiqiniso imali ngokuthi wena endlini ummeli awusamniki nanto ofanele umnike yona. Lalela la wena. Wezela ukuzosembeza lapha enkampanini yami. Awuzelanga ukuzoquestiona mina ukuthi mina nendoda yami senzani endlini. Uhlangana naphi nokuthi mina nendoda yami senzani endlini? Inkinga zami ukuthi ngineyinkinga fanele ngiyitshele wena. Ngobani? Uba kanti wena Cha ma njalo ngizela ngizoyithoba nkosami ngizoxolisa. awukhombisi kodwa ukuyithoba. No ukuthi Uzongibuza ngendoda yami. Indoda yami yuba kuwena. Akuyona imanager yakho. Imanager yami ma. Manje uzoyibhipha uthini? Ma Yenzeni? ma. Yazi ma ummeli Ngicela ma ukuthi nje ubalalele baqede udaba ma ungabe usudinwa kakhulu ukubezwe kancane Hayi ukuthi cha bathi. ngiyamangala impela. And ngakuhle ma ukuthi uqala uze iside lethu le story kuqala. Ulizwe nje kahle nawe nje umuntu wesifazane maybe ungabona impawu ukuthi hayi umuntu wakho ukushintshela. Mhlawumbe uyabona futhi ukuthi indlela enza ngathi safana naseqaleni. Wena indaba ungabusayibuza ukuthi uba no2 no3 nakwenziwa yini. For sure na nestaff nje umbona silova kangaka nje singeze emsebenzini. Futhi ungabe uyayibuza iphendula ukuthi ngobani. Wena ma uzwani yini kahle nobaba usamzwisa? Hayibo siyazwana nendoda yami ukuthi senzane ebusuku yini esingayenzi akuhlangene namuntu lokho. Okungimangazayo ukuthi laba basezi emsebenzini. Manje ngifuna bangixoxele ukuthi kwenzakalani. Ngiyabezwa nje bayabhibhidla kodwa ngifuna bangitshele straight ukuthi kwenzakalani. Ngoba azangitshele lutho mina ummeli ngabe. Xoxani sisi. Mina ma usiyami ngithanda uxolisa sakho nje ngiyaxolisa. Ummeli nje hayi ngikhathele wena sengizima ngoba ngize emsebenzini. Uma ngicabanga ummeli into angenza yona yabona nje kubhlungu inhliziyo phakathi. Uma mhlambe ngekazi ukuthi ukwenzani ummeli ukwenzani chaza nje ulala nawe ummeli ulala nami ummeli akungeni ngithi ngisabhizi la ngenza into custom usiyangibamba ngiphansizeni kuphi khona pha emsebenzini ma ingakho ngisho ma ngizawuthini ngoba phela ndidinga umsebenzi ma ngincenga ukuthi ngibeke iplate isinko platini akuyena yedwa ma nangomunye uyamphatha. Kusho nobabili nenkinga eyodwa. Uyakhumbula mana kuhlangana nathi nje nakho imoto ilokhuzana uzulanda ufika nabantu baya track. Ummeli ngalelo langa nje was sexually active nami ngalelo langa. Kahle nje futhi engiabuse ngoba we did not have an agreement mina naye. Mina mengithi nje ngithatha out for lunch. Only to find out ukuthi mase ngiyikhuluma lento anti staff almost sonke sisiqedile maybe 80% we staff oyasilala and uthatha nga1. Ingakho nina nobabili bengithi bengifika emsebenzini ngikhuluma nani. Ningibuke phansi naphezulu ngoba nabana kwethu. Hayi cha. Akazangitshele ngalokho mina kodwa bengibona ikakhulu wena. Wena bengithi mengikhuuluma na ungiphendule nomi kanjani. Hayi kufanele ulaka nje indoda yakho nje ayisiphethe kahle neze. Iqale nini? Bethuleleni sonke lesikhathi. Hayi makulula ukukhuluma ngezinto ezikanje ngoba wena nje kubuyehlela ngezathu ukwazi ukuphatha kahle abasebenzi ngabe siyeza kwena sitshele nje mawufikile phela sayithini uzosibheka nje kuze ngabe siyakwazi ukuthi sikhulume nawe. Ummeli uyimanager emsebenzini. Yebo. Inini afanele ngabe niyamhlonipha. Manje lokho nikutshoyo nje angikuzwa kahle. For granted nje lokho nje ukuthi samhlonipha masimnika indawo yakhe nje ikona lokho. Shuthi yona manje usayide ummeli mode nani benikuthanda navuma kanjani mina? Nathulelani isikhathi singakanani isikhathi eyenza lento? Shuthi yona manje uthi fanele sithathe inyathelo simbophe ummeli. Kuyiqiniso kangakanani lokho enikushilo? Sinakho phela mana ama-proof phela ngoba sibanga ngeke ungitshela ukuthi 80% singaqamba amanga sonke lesikhathi benithule ningayisho lento. Ngibona kodwa izinto ukulala ungafuni
ubenihambisa nale nihlala khona. Besihambisa. Beningafuni. Besingafuni ngoba phela besincengile imali. Angithi beseha ngemali. Ninceba ngemzimba yenu. Asincenga ukuthi uzosihambisa mahhala ezindlini. Bengaze afika shoda wapetrol endlini yakho ma. Lalela la, inkinga zakwama ayifuni wena. Kodwa nina nobabili kade nganibona ukuthi khona okwenzakalayo phakathi kwenu. Shutha nama unenkinga nathi, shutha nama wena unenkinga. Sonke lesikhathi benithulele ningakusho lokho. 80% westaff ngoba kuyithina size kwena. Shutha kube makwabanye abantu uzoba understand ngcono. Nina nobabili kade ilokho nafika nje. Ilokho nafika kubona nendlela enigqoka ngayo anigqoki njengabanye. Nina nihlukile nje kwistaff. Angithi bayasho nje ma ukuthi Information nje. abakushintshe bona bagqoke kanjani kusho yena. Bebeyimukela imali. Bayibona bengcono bona ngoba ukufika kwalaba bobabili. Waxoshwa sonke istaff sami ngoba sokufike bona. Mengimbuza ummeli hayi ngathi uyamthanda lo mmeli. And ngiyamthanda ngoba nami uyangithanda yabo nje impahla engiyigqoka iwash leli ngalithenga lo yena ifeki. Uyangithanda ummeli. Sonke nje ngiza kumanga ngithi angawashi mangamthola ummeli ukumeli. Sorry mina mama undlela yakho ngiyayibonga. Sorry ngiyayibonga mina. Lalela utshela lokho emehlweni ukuthi indoda yami ithanda uyayithanda wena. Yabona nina nobabili Ubambe lapha ngicela ulungise sondela sisondela ngeke nenze. Indoda yami la ikhona. Ngicela ulungise lesimo. Ithini yona la ikhona ndoda. Mama ukuthi wena wedwa ufaka le route ebomvu yonombhiliyani. uthi yona ngithanda uyangichaza ngayo baby. Yena ngithengele yabantu. Ngicela manje wena. Wena du uzokhala nje lana manje. Naleli washo lifakile. Bengifuna ukuthi angabona uma. Ngiyabona usususela uthuthuva manje. Bakujwayela kabi. Imani ngicela ukuthi silungise manje wo. Indoda yami yabona nje. Yabona mina ummeli angiqonise phansi kuyena. Uyangibona nje. Mama Yazi manje indoda yami ummeli. Yabona manje kwawena usudidekile nawe manje. Uzogcinaphi nalokho? Uzogcinaphi nalokho ucabanga? Ukusala ummeli wami. Owakho, soko wami. Bengicela sime kancane. Bengicela sime kancane manje ngicela wehlise igwebo. Nombiliyani ukuthi bathini? Ummeli wami my sister. My sister. Uyafisa. Sinenkinga manje la. Istory emfike ngaso akusasona leso ngitshena sona. Ube unenkinga la. Indoda yami ukuthi bayayidla. Ubunenkinga la kodwa manje sengikubona nami ngathi usubhikela uma. Kanti mina bengazi ukuthi nina la nizodinga usizo. Kusho khona ukuthi amanga wodwa lawo bawashoyo. Mina sengithanda ukuphumela ebala nje ukuthi ummeli owami kahle kahle. Ngiyamthanda nommeli. Ngiyamthanda mina ummeli. Ummeli owami indoda yami ummeli. So nje eqaleni ngifika as umuntu ohlukumezekelayo bengiqamba amanga ummeli indoda yami. Ngoba ufuna ukuthi wena kahle kahle sikubizela uma uzogunyuzwa. Bengifuna ukwazi wena kahle umnakwethu. Uyafisa ukuba impela bengifuna ukwazi umnakwethu. Ngicela ume kancane kuwena wena. Amatheza amadala adlala engane zeyintandane. Mina ngiright nje ngize ngitade ngizele nje uzomazisa uma ngixolise kuyena kodwa nje ummeli mina ngiyambonga. Angithiyezwa. Yona ngisho inhlobo yami nje ngisho noma sikuthana nje. Ukhohlakala lokho enikhohlakele nobabili. Nihlangene ngokhohlakala nobabili. Uze ubone ukuthi niniqambela amanga. Hayibo, Ngabula. Uyanginakekela imali. Uyangithengela impahla. Unjani makwenze njani? Unjani makwenze? Niqambela indoda yami amanga yena. Uyaxolisa. Uxolisa late ngoba kade akukhohlakala. Ngothi indoda yakhe. Mama babona indoda yakhe uyafisa ke. Uyafisa. Ngale route le bomvu akuthengela yona. Uthengeleni? Zonke lento oyigqokile uthengela yena. Jema uyafisa. Ukuba kunjalo ngabe ufike naye la. Ngabe ufike naye la. Kuphi kumanje? Unemeeting yakuphi? Yakho ukuthi uzongibona. Uzobona ukuthi uyakhohlisa ukwenza isilingo. Uthi uyacomplain uthi wena uyamncisha ubaba. Uhlanganaphi nokuthi ekamereni ngenzani nendoda yami? Usukukuphi wena? Mina ngenze ngimncisha ngoba wena uyancisha. Uzubotadelela. Ngeke usebenze kwami ibhizinisi uzothola isishopha sakho uhambe. Ngeke ngimelane nosikhotheli ofana nawe. Uzongilethela ummeli imali noma ngabe wena ke uzothatha yona le. Lo mama ungishaye mama. Wemama ungishaye mama.
Wemama Hayi imali emva Ngizela kwakho. khona lokukhohlakala ukuthi nikhohlakale niqala phi nigcinaphi. Nizoqambela indoda yamamanga. Umdala mama. Ngimdala ngadala unyoko wena. Umdala unama. Wena kwawena mama kwawena. Wena Wena losikile uthini? Umdala wena mama so Wena ungakanani? intanga yami. Wena ungakanani? Umdala Yakho wena. mokwenze njani? Yakho mokwenze njani? Uyafisa. Uyafisa awudede wena awudede. Lona funa esazayo. Ma lana siyalungisa lana kumele kuliwe. Angizoqambela indoda yamamanga. Angithona ummeli omenze lutho endlini. Awukwazi ukuthi Ufika nommeli afene washing ngimwashele wena umenzani wena? Ukuba ngimenzeli lutho ukuba akenzi lutho umele endlini. Awuniki lutho embhedeni, awumenzeli lutho kunjena nje uze kumina ngoba. Onjengani? Wena yini omenzela yona? Shame kuningi. Nawe usuzoba nayo. Uyafisa helephi. Uyazi mangagcina phi ngaze kushemfula ngibala into. Uthini? Yona kayizelelana le. Into engibala ummeli wami. Mina nendoda yami sohlukana ngesihlukaniswa wena. imani wo bafuna ucela ungilungisela uma lapho kube right. Hayi mama. Bafowethu, Hayi mama. bafethu lana sisuke sizolungisa. Awudede ke nawe ufuna Ma. kahle lena. Lana thina uhlelo lwethu lana siyalungisa. So njengamanje ingane nayi icela uxolo kuwena bengicela ukuthi ke sikhohlwe nangu lo elibanga lento enibangayo. Yebo bengicela ukulalela ingane ma. Wena ngoba umnakwethu. Uyayibona kahle. Uyangibona mina. Uyangibona mina. Imani ma. Imani ma. Uyangiphathelela kini sisi. Ma bengicela Yazathi ngibona. Nkosi yami ngicela nimele kancane. Yazathi ngibona. Yazathi ngihleki. Ngathi ngibona. Uyangibona mina. Konakele. Ma imani ngicela nimele kancane ma. Bengicela sike sikhohlwe mina kweni ma ke silalele nayo ingane. Bengicela ke silalela ingane ma ezoxolisa. Ingane sibozi ingane sibozi sikhohlakala. Mina ngithulile evuma ukukhohlakala. Ufika emsebenzini ofika ufaka izicephe uyitshela ungcono kunobani. Uyasho nje ma ukuthi ubaba umphathi obetha akaqoke kanje. Yena wathula wathini? Uyasaba phela ngoba umphathi. Landela ikhampani policy yenkampani ithi umfomo fanele igqwenga le. Ngiyabona qosha istaff sami esiphilayo qasho otikiline ukuthi ngilethelwe inkinga zodwa. Nibole kabi. Hambani majuba bayongithutha phambili. Ku-wrong ukuthi uthi awuma, usuthi awuma futhi wena futhi yena umnakwethu. Uyafika. Wena ubhekile nje ngoba umnakwethu wena. Phela umuntu kumele umenze nje abe lento ayifunayo. Uma kulamba. Ngimjabulisa uma Mina botikilani bobabili nijwayela kabi nina. Nijwayela kabi nina. Nijwayela amasiko. Ugogo ufana nami wena. Ugogo ufana nabo na rubbish. Nogogo mina ngiyabagcoba mina gogo. Ngiyacela ukuthi lesimo lesi sizame ukuthi nabantu besimame nonke la. Ngiyacela ukuthi sizame ukuthi sisilungise kahle ngaphandle kodlame ma. Njengomuntu omdala manje ngiyacela ukuthi ube nawe ucabangele ingane kokungcono ke. Ngiyazi ukuthi nayo uyenzile kwenzile ma kodwa izozehlisa kuwena izoxolisa kuwena iyasho ukuthi biphoqelekile ukuthi yenze lesimo eze yasenza. Ikhombisa ukungidelela imizala kuma camera. Ikhombisa bona ukuthi utikilani usifebe wena. Urabish wena. Ayikoxolisa Xolo ma samxolisela ma samxolisela. Uphethe ukubona. Samxosa. Wena dila nami omdala uyamothi ingane yabathi ingane dila nami angiba mina. Uyangiba mina ngingane kodwa mina singabambana nawe. Singabambana gogo. Amanga. Wena nawe. Yeke ingane abayingane. Mina ngiyamyeka nje shami inyona. Kuba wena. Inyona ngicela ungibuke kahle. Ngicela ungibuke wegogo wena. Ngicela ungibuke. Lalela la wesithandini. Noma thiwa ukhohlise ngemali yami eyami imali ayipheli mntakwethu kodwa nina nobabili niphelelo umsebenzi wena nje ukhohlisa ile mali onayo ukusala indoda ekufuna ukusala yakufuna indoda wena njalo mengifika emsebenzini kunguwa phansi phezulu cisha ngikuboni asaphathi ke lesikhohlakala indoda ayifuni okusala ikwenzela ilutho wena unika indoda imali indoda yakhe yabuyizweni kamina uyafisa ke uyazi ukuthi uyakufisa lokho uyakufisa ngeke kwenzeke lokho uyafisa yonke lento enikhuluma yamango ngokuhubhuka bhejana
Ngiyafisa nibona sithandana kahle nendoda yami. Senibona ukuthi le mpilo engiyiphilayo nendoda yami ingeza kunina. Khohlwani. Nizobe nikuphi vele? Nizobe nikuphi? Sizodinga emsebenzini wami. Ngoba umsebenzi ngisanidinga. Wena ma uthi bamqambela amanga. Bamqambela amanga. Ukuba bamqambela amanga. Isitafule sesinye masisilanda naso. Siphi? Sizosilanda naso manaso siphinde futhi sizokhuluma nawe. Ngingasilanda naso ukuthi bakhohlale bahlangene ngayo. Bahalela impilo yami abangeke bayithole. Eyami le business enikiyona ke ngokuthi anazi kahle. Sikwazi kahle. Imanager. Sikwazi kahle lokho ukuthi yaseshop kodwa inkinga nawe nelisa indoda yakho. Nelisa impilo yakho. Ngeke suke indoda yakho ize kuthina. Lalelani. Khona lento engayifuni. Ngafa kodwa wayenza wona mama. Ngafa. Manje uyafisa ukufana nawe. Uncisha indoda yakho nawe phela mfisi baba lo. Hayi ngeke. Indoda yakho ngeke ize kumina. Angithule ngiyalalela ukhala kangaka. Eyami indoda Waze wambona. Waze wambona. Indoda yini? Hayibo. Kahle mama. Nafika lapha ningenamadoda. Suseniyitshathi nivukile ngendoda yakho. Iringi kephi? Wina maphele iringi. Nihlanganaphi? Iringi semnweni. Hayi gogo. Uzobheka indoda yami. Khohlwani yakho. Yabo le. Usikubikela kodwa mama. Usayidinga indoda. Ilalala indoda yakho. Bathi lala. Ile esifubeni sikaba. Ilalala indoda yakho. Nafi eyami ngeke ikwenze lokho. Wegogo. Niyafisa. Wegogo ngithi mina wegogo. Akuhlephuki indawo. Kodwa nina okusalayo umsebenzi uphelele. Angifuni noma nginibone. Sozwa ngaye. Nizwa ngobani? Ngaye. Kwenzakalani ekhaya? Hayi salo mama lo. Wazi uyahlehlela ngezansi Umama. uyehlenyuka. Hayi bo phela nokubekezela kuyaphela. Laba bebeze ngokukhohlakala. And bese kahle kumama hayi yabo Ngeke ngisurvive gogo ngeke. Ngesidalo gogo thina. Yokugcina ngokwenza Ngesidalo gogo thina. Ngesidalo gogo thina soze. Ningalingi nibuyele. Yes, no 2K benishaye kanje. Wena gogo wenze njani? Ngugogo Wenza njani? Kahle kahle nina la benirong. Nina ningibizela lana ukuthi angizolungisa nawe manje. Ninesizungu ninesikhathi sokuthi nihlangane nje ngendoda yami nibophela uzungu ngiyami indoda ngicela nizoxabanisa mina nendoda yami ngenikutholeke nenuke lokho eyami la ndoda anazi ukuthi ngiphuma phi nale ndoda bese nitshethi nina ngokufika kweni ngoba notiki line Siyabonga usilungisela yona. Nilungisele Siyabonga usilungisela yona. ukuwa weyami ibhizinisi Siyabonga ukuthi silungisele yona. Sizozongaye hayi ngaye. Hayi. Siyakuvele kunje. sizoswanisa mina naye nihambe rongo ke Safa kubonile vele. Khohlwani ngisazoba busy nje ngifuna wena amadoda hayi le yami eyami Sifuna mina singayifuna. Ningathini nithini Wena ngisho somqondo singayifuna ke manje. ngeke ke kodwa Mina kade ngiyawuthola. ngayifuna. Ngabe kade Mina kade uthi kade ngayifuna. yaqala ukukulala Mina Yindaba kade isaqhubeka isahlala nami. Manje uyabikela kodwa uthi usazoqhubeka uhlale. Manje uyabikela. Inkinga ke le. Khohlwa nje nina botile nizoqhubeka nje niqhubeke nokutikilana mhlawumbe khona la nokweni ibe nenhlanhla khona kodwa la nikhona kule kweyami Abangiyona ke le. Kamade sithi sokubikela nje. Mina ke nje mengayifuni ukuyifuna. Kodwa Kodwa manje ngathi ungathi shimana sentombazane nawe. Benitshela ukuthi yami imali izophela ipheliswa ukutikilana impela Futhi mnandi Mnandi nesalari ngaphezulu. Imnandi nesalari. Hlukumezekile nina. Ubani Hlukumezekile uhlukumezekile ngakho nina. Ubani uhlukumezekile? Sithi sikuvula amehlo. Ngivula amehlo ngiyama. Uyamanje ngamanga eniwasungulile benesikhathi sonke ngoba nibhorekile. Landela iBP zokhupha. Landela iBP zokhupha uzoqoshwa ba ungani. Uzoqoshwa ba ungani. Nina shameni senkingeni. Mina njengoda yakho. Yazi na mama le ndoda yakho ilwela kangaka. Uyazi ukuthi bekade ngithengela ngisho cream ukuthi ngimmassage. Lento ongayenzi ngoba unomkhwaya. Ngisho amalungu. Awuzusikhothene omncane. Uzutshela ifwele ukuthi uqala kangakanani. Uzubhoostwe ngocream weshima nendini. Wena uzuthengelwa ocream ngobani? Ngoba uyabanda qa.
Bungeke uze ezihlweleni la uzotshela abantu ukuthi wena uzuthengelwe indoda ucream ingoba uyabanda rubbish. Yingakho bengifika kwibhizinisi yami uchikize wena umnandi ngaphandle shintshi ukuba ubumnandi shothi shows ukuthi unenkinga kwayiwena ke kwayiwena umuntu onenkinga uwena ozela uzosimulela indoda yami amanga singiyakubuza ukuyimaintaina ngaba sikho ndawonye nendoda yami uyabona ngoba nifuna yini le maintenance uyayimaintaina nayo into engeke yazisho izinto right kodwa nokudina ukuthi baba ukho la makubudle zi-right wena uyayazi indoda iphatha ngizoconfrontela ukuthi indoda yakho ngeke indoda uhappy ngayo uyilethela kumakhamera uzoyibukisa nabantu khombisa ukuthi ayikho lento eshoyo wena gogo ayikho lento eshoyo ugogo unyoko otikila ndini uhlula ontanga bakho uze endodeni yami ucathi uzoba ngcono uzela kumakhamera ngoba uhlulekile uhlula ontanga yakho lento eshoyo nina nobabili utifenda yingakho ibhizinisi yami nahlangana nabo nifisa impilo engiyiphilayo nendoda yami niyayifisa ngeke ninuke otikilayo uyayimaintaina yini ngoba angeke ushaye gogo and kuyamnaka uzawa ngithengela ilanda rare eruka yini sifebe utikile ngaba ukho nani ukuthengelele wena umenzela ini wena wena wawuzothombela mina nendoda ukuthi senzani angithi ngigqoka amaphanda amakhulu ukuba nina ni happy nendoda yami ngaba nikho la eyami indoda i happy nayo ingabe washintsha amantombazane kodwa ngizalokho usukuphi uyafisa nakho nje fila nakho nje fila amanga indoda yami niboleka mina manje sothi ngiyibuko ke unenkinga nishimedula ke isebenzi ninqonodile yakhe isebenzi ingakho asizwa yini asizisebenzi ingathi wena lalelani hambani kontanga yenu le eyami indoda elishontanga yenu nezayona nitshela ukuthi nizovuka ngayo khohlwa neyami nina bosisi kanti awegcina amanye amadoda mhlawumbe ningawa sifuna yona le chazwa yiyo le yagogo yeninuke inkinga ugogo lo akayenelisi indoda ingakhiza kuthini ayisanihlukumezi manje hayi ngizokwenza kamnandi ukuthi mina mengayifuni mina kodwa kangenza ishimane ukuthi benikhuluma amanga mina mengayifuni indoda kodwa ngifuna umqhuqa manje angenza ishimane ngeke ninuke yami indoda niyezwa sasinukileke usho nogcina ngakho lokho sisinukile mnandi indoda yami uzubona ukuthi anina life kanjani nizentshela ihlwele zonke lezi ukuthi nilala nendoda eshadile awazi ukuthi imnandi like ipackage awazi ukuthi amadoda enathini kusho amadoda awazi ukuthi amadoda ethi yona indoda yakho yona indoda yakho nasenashima nibancane mina ngihappy ngoba umshado ngihappy ningayisungulele emsebenzini yami indoda eyami ukuba uhappy yakalala nini nawe wasekwazi makuthi ulala nayo kusho ukuthi kudle emini noma ikudla lapha emsebenzini nje obushona udumisile kanti kumnandi ujabuswa yilokho bese utshela ukuthi umuntu right wena ngoba udumisela ukuthi udumisiswa indoda eshadile hayi nishimile gogo uyayazi quick yaze nabancane uyayazi yini quick egogo weshayona inenzani ngoba nginontanga ngabe ni happy nontanga yenu cela nimchazele yingakho nje niyuzwa nilalwe emini nizotshela ihlelo ukuthi nilalwe indoda emini ngithi high blood pressure manike bosisi nini iyanichaza lento kade nisho ukulalela observe shutha esikhulu wena shutha esikhulu wena shutha esikhulu wena umuntu wethu shutha esikhulu wena siyamthanda esikhulu wena ngoba awazi ukuthatha wena ucabanga lokho shothi nawe njengayo indoda yakho icabanga lokho kuphela ngabe nihlala nayo indoda mnizela noma asifuni uhlala nayo sifune bona ngicabanga ngalokho ngaba nikho la
ukuthi nizela ngoba ninenkinga. Wena gogo ingqondo yakho ichamela umthunzi ngempela. Wena gogo uzobe uzonyula amaphuzu amaphilisi gogo uzonyula High blood pressure uyayinyuka. Ngicela sime kancane, yazi lana bengithi ngizolungisa sizolungisa kodwa manje Provoker ngeke ugogo provoker yazi ukuthi uyathula ngoba uthi uyisona. Hayi manje sikuphela kwayigona kokuyisona. Kuqala ka-ana ke manje. Senze ishimali. Hayi ungasithathi kanjalo. Ungasithathi kanjalo. Ungasitapi nje. Gogo ungasitapi nje kanjalo. Ukuthi nje anamadoda nami lihudu lamadoda abantu. Ngabe basungulela amanga. Sifuna lento ezwayo nawe. Sifuna lento ezwayo. yakushiya wena indoda yakho ise kanjani kwena ulungisela lesimo mfethu. Ngeke ngizwe yabo lento yonke le nyomfonyomfe nikhuluma into engekho. Into engekho. uzolalela thina indoda yami kumanje. uzolalela thina ke manje Man into esengicela ma bengicela ukuthi bafu ngicela umthathe umise emotweni ma besize la ngokulungisa solungisa lolu daba sesilungisa nawe ukwazi nani ukuthi khulume nomkhonyana ulungise ngicela ukusala nani nosisi. hayi hamba gogo hamba vele hamba gogo hamba vele ushiya ingane endodeni hamba gogo Bafethu yini manje leniyenzayo because manje besikhulume kahle sindawonye sizolungisa lana manje siniyayishintsha lento senimbukanisa nabantu lo muntu. Hayi unjani nje vele ingakho kodwa misimane ukuthi kube khona nomuntu wakhe ngoba akwazi ukwehlela ngezansi uma approacha kahle. So fanele uze nawe ubehlaza noma ungamela ubehlaza ngoba phela thina mesiyithoba kuyena. Manje ke nje umuntu omdala uyahluleka ukurizina a-observe inkinga yethu mase yakwazi ukuzwelana nathi nje omunye umuntu wesifazane azi kahle ukuthi sibhekene nenkinga. So manje nizizwa kanjani ke emva kwaso sonke lesimo sesenzakalile? Mina sizizwa ku-right yonke into ngoba usiyasazi ngiyacabanga ukuthi angeke kusaba ney'nkinga nenqoshini Kahle kahle wena buvela ufuna ukuzokwaziwa ufuna kahle ukuziveza. kahle bengifuna ukuyiveza cha bengazi nizoyiveza kanjani kodwa ngoba ke umnakwethu umnex siyandazi Mina my sister mina ndiziva ngikhululekile nje yonke into ngisive right ukuthi umnakwethu uhambe njani kodwa useyazi ukuthi unomnakwabo oyimina umphakathi bantu bethu siyanithanda kakhulu sicela ukuthi sibonane ngelinye usuku.